uthi uJesu ngicela ungilalele by Jesus. kubafundi bakhe Yes, Lord. more especially kuPetro My God. uthi ngenxa yokuthi ungibolekela umkhumbi wakho ngema phezukwawo My God. thatha lo mkhumbi ke manje uyongena lapha emanzini udobe uyaphendula manje ngiqala nibheke mina bafowethu ngoba ngizokhuluma into esisirazi uyaphendula uPetro uthi sesishika-shike ubusuku bonke tshela makhelwane ubusuku bonke mtshele kakhulu uthi makhelwane ubusuku bonke sizame ubusuku bonke ayibanithi amene kodwa namhlanje ngizokhuluma isibusiso ukuthi emizameni yakhe ehlulekile not this time uyaphumelela ngegama lika In the Jesu name of Jesus. this time uyaphila ngegama lika I Jesu receive, Apostle. this time izinto zakho ziyavuleka I ngegama receive, lika my Jesu Father. this time uyasebenza ngegama lika In the name Jesu of Jesus. this time uyaphila ngegama lika Jesu Mighty name of this Jesus. time lezi inyawo lezi ziyaqhaqheka The name of this Jesus. time lesitolo lesavalwa siyavuleka The name of this Jesus. time ibhizinisi lakho liyavuleka In the name of Jesus. awuvuma uthi amen Amen. yebo ushikashikile iminyaka hamba ufaka amasivi ungawutholi umsebenzi My God. yebo ushikashikile iminyaka awuthi amen My God. uhamba ufaka amasivi bangakuqashi Mighty God. uhambile wathi uyothenda uzama uyithola awuthi amen Amen. yebo ushikashikile uhamba ufuna impilo soloku awuphila uyagula My God. wangena bakufaka bo-level soloku uyaphila uyagula kodwa ngizomemezela ukuthi ungenzeka kubantu kuJehova kuyenzeka By fire, by okwehlula thunder. abantu uJehova kubehlule By fire, by okwehlula thunder. abantu uJehova kubehlule By fire, by this thunder. time is your time In the name of Jesus. isikhathi samadimoni siphelile Igama lika isikhathi Jesu. sabathakathi siphelile Igama lika isikhathi Jesu. sabantu abakuzondako siphelile Igama lika Jesu. isikhathi sabantu Hey, abemendleleni hey, hey, siphelile hey, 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 hey. but this time izinto zakho ziyavuleka Igama lika Jesu. ake livume ibandla lithi amen Amen. lithi ibhayibheli uPetro alithi amen Amen. wathatha amazwi kaJesu Preach, Apostle. wathatha nje amazwi Preach, my Father. alithi amen Amen. akazange abone lutho kodwa wathatha amazwi Yes. ngoba asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukhohlwa Yes. asinankinga ukuthi imali asiyiboni siyakholwa izofika Yes. asinankinga umshado siwuboni siyakholwa uzofika Yes. asinankinga ipromotion asiyiboni siyakholwa Yes. izofika asinankinga ukuphila sikuzwa Yeah. siyakholwa Hey, hey. kuphila kuzofika alivumi ibandla lithi amen Amen. lithi ibhayibheli uPetro wangena emanzini waphonsa ini inet akulahlwa mbeleko ngokufela ukuthi inet iphuma ingabambanga lutho izolo akusho ukuthi kuyohlala kunje shela makhelwane ukuthi akusho ukuthi kuyohlala kunje Yes, Lord. shela makhelwane ukuthi akusho ukuthi kuyohlala kunje Yes, Lord. ngiyaprofeta ngegama likaJesu Prophesy, my Father. uzowakha lela khaya I receive. ngeke kuhlale kunje I receive. uzoyithenga leya moto I receive. ngeke kuhlale kunje I receive. uzawuphasa kulesa sikolo I receive. ngeke kuhlale kunje Ngiyamkhela lezi inyawo zakho uzogijima ngazo Jesu. ngeke kuhlale kunje akulahlwa mbeleko ngokufelwa Mighty Jesus. beka makhelwane kuzawulunga makhelwane Kuzawulunga makhelwane. awulaphaya My God, my God. isho ngamandla awulaphaya Hey. womasinyama wofika laphaya akulahlwa mbeleko ngokufela awulaphaya phakamisa kakhulu isandla usho kanjalo awulaphaya womasinya masinya sengifahla bathe
baphosa amanetha baphuma nazo inhlanzi ifish bayibuza ukuthi njengoba besigidagida khona la besikuphi le fish ka isikhathi nasesifikile mntanami God will surprise you. My God. Khona labo gidagida khona ungaphumi My God. ungaphumeleli nakufika isikhathi uyophumelela In the name of Jesus. khona labo gidagida khona izinto zingalungi nakufika isikhathi kuyalunga In the name of Jesus. khona labo gidagida khona kubanyama nakufika isikhathi kuyakhanya khona labo gidagida kubophekile kuvalekile nakufika isikhathi kuyavuleka Igama likaJesu. ungalahli ithemba beka isandla ekhanda ithi baba Baba, izwi lakho lehle izwi lakho lihle.